indaba enkashana kamenza naphuzo umlaza ngameva enhla nasezantsi ezifundazweni zonke khona la eNingizimu Afrika. Sathemba ukuthi abantu ke baphilile bakahle. Igama lami Kings Chaka, igama le channel yenu iBlaqlife TV, igama lohlelo izimbande ezama-Afrika. Si-reviewer izinto ezithile ezithinta abantu kade besizwa ngokwesintu, abanye beyofuna into zokuphila, abanye ke behambele ke beyoqinisa bona ngokwabo. Kodwa ke njengoba siyiBlaqlife niyakwazi ukuthi ukukhuluma iqiniso njengoba linjalo sifundulule yonke into. Akekho umelaphi nendabuko esicheme naye, kodwa ma ukhona la egeje khona sombiza ngqo sizokhuluma naye ngqo simbhekile. Kodwa namhlanje akukho ngalokho, sizokhuluma nesinye sesihambeli sethu silethe udaba laso la khaya namhlanje. Sis, sawubona. Yebo baba, njani? Sikhona njani nini? Ngiyaphila. Awu, amen. Bingelana nababukeli ababukayo esukwini namhlanje. Hey. Akhathazeka nje sisi ngoba ngithi inyanga mhlawumbe iphansi imali ayingeni. Hayi, inyanga ikahle, ihlezi kahle. Okay. So lokho ngawuqala le ndlela le ngiyayithatha. But nje kona ukuthi sekunokukhathala, sekunokuyisola phakathi. So nje hayi angisathandi. Imake sisi uthi selokho wayiqala indlela. Yebo. Kusho siyangena kodabeni lesila namhlanje. Yebo. Yiphi le ndlela wayiqala? Ikuphi lokho ufuna sikwazi ngawe? Qala igama uthe ubani? Uphilisiwe Mbiyeza. Okay. Uthe yiphi le ndlela wayiqala? Ngaqala indlela yongena kumathenda. Okay. Ngusomabhizinisi omncane ubekade sakhula. Sikhamba isikhathi ngibona ukuthi izinto ayihlangani ngalendlela le engifuna ukuthi ihlangane ngazo. Yeah. So kunakho ukuthi ngihlangane nabantu esikuwona lo mkhakha sikhulume ukuthi ukuze izinto zakho ziqhakaze. Yeah. Kufanele ukuthi senze kanjani. So ngilalele lokho engikuzwayo, ngihambe ngiyokuzama. Kona sengihambile indawo eziningi ngithola ukuthi usizo angilitholi. Awulitholi ya. Yebo. Then eyokugcina indawo ekwakuthiwa kufanele ngiye kuyona kwaba ukuthi siyahamba siya eKenya. La engafike ngasizakala khona ngalithola lolu sizo engangilidinga. Which ngathi ngibuya khona impela hayi kwaqala ukubonakala ama fruits ukuthi hayi kuyenzeka impela. But kulobo buhle lobu kunobubi. Hayi sekunzima manje. Kanjani? Sekunzima impela ekhambeni kwami mangifika phambili ngoba ngangafuni ukuthi ngithole into ezohlukumeza umndeni wami. Yeah. Into engangiqikelela ukuthi abantwana bami bangathintakale labo basasekhona. So ngokuthi nene wangikhethela into engeke izihlanganise nabantwana bami. Wangitshela ukuthi no, mangithatha lesi sithwalo lesi angeke sisebenze ngegazi. Ukuthi nje sifuna ukuthi uthole abantu besifazane esolala naso. Okay. Isithwalo sami senyoka. Oh, inyoka. Inyoka. Fanele nabantu besifazane. Okay. Hayi ngathatha bambiza ukuthi umkhathaza amadoda. Okay. So nje hayi impela ngakuthokozela lokho ngathi ngoba likho igazi elichithekayo lapho. Angithathe le elula indlela. Eqaleni kwami kwayikona kwathi wena kufanele ngenze ukuthi ukuze ngikwazi ukuthi ngoba sihamba nami ngokomoya mangisuka angisiphathi ngoba ngeke ngisuke naseKenya. So sihamba nami ngokomoya. Mangifika mina ngisilungisele lapho esizohlala khona endlini. Indawo engeke izingene umuntu. Ngithe ngingakhe ubasket lo owezulu nje. Yeah. Sizohlala khona phakathi iyona ndawo yasiyokuhlala but mina ngisiboni asibonakali. Wena ubeka ubasket. Ubeka ubasket nje. Noma emehlweni ubuka uboni lutho. Angiboni lutho. Okay. Kodwa sona sikhona. So kwaba into kanjalo kwaqala ukuthi nginikezwe yona ke assignment yokuqala ukuthi nene nangu ubaba oselambile. Yeah. Ngangumuntu impela ohamba indawo ezihlezi zinabantu oma club. Okay. Ngenza abangani abasha. Ngaso sonke isikhathi bezobuya fanele ukuthi ngenze show ukuthi ngiyabathengela utshwala baba right baba mnandi badakwe. Then ngivesane ngisuggest ngithi hayi kunokuthi uhamba ugoduka udrive usudakiwe asambe solala kwami. Which abantu vele bebekujabulela ngihlala endaweni right ezimbali
ku-right nje bayabona ukuthi ngimi kahle. Yeah. Babuye nami hayi akhethe amkhethayo athi no ngifuna loyana ngiyakwazi ucommunicate mina naye athi hayi ngifuna loyana kuthi lo amkhethile ngiyomlalisa egumbini lakhe yedwa laba abanye balale kwamanye amagumbi. Oh yeah. Yabona. Yeah. Then ke bese yafika ke ngobusuku afika kwenzayo aqede bese yanyamalala. Ngoba phela sikwakubona lo msebenzi wakho kuyinto elula nje ukulanda abangani abasha everyday ukuthi usobaba lo asuthu so ukhathazwa yini pho? Eqinisweni ngingasho ukuthi ukungatshelwa konke. Okay. Yabona. Yeah. Ukutshelwe lokhu okulula but okubukhuni ungatshela ufihlelwe kona. Yeah. So hamba isikhathi ayi yashintsha indaba. Yathi sikhathele manje ukudla labantu abangaphandle. Isifuna mina uqobo lwami. Habe. Ayi. Qale ngikhathazeke lapho. Kodwa manje futhi isho ukuthi if ngingayenzi leyo nto konke enginakho kuzoshabalala. Kuzoshabalala yeah. So nami sengijwayele lempilo engiyiphilayo. Bengeke ngibusene ngilahle konke okukhona. Yize kwakunzima ukuthi ngivume but ngagcina ngivumile. Ngavuma kwenzeke njalo ilale nami. Inkinga ke manje ekulaleni kwami nayo ayisabafuna abanye abantu. Sure. Angazi noma isizwa mina kuphela. Sekuwuwe. Sekuyimina kuphela manje. Hayi mhlawumbe ngimnandi ngaleyo ndlela. Hayi shothi hayi uthi le nyosi Nkosi impela anyakuvuma. Lokho ekuphindile. Hayi ngeke. Okay. Hayibo ayigeke. Manje yonke lento yenzeka unabo ubudlelwano obubona noma awunabo umuntu wesilisa othandana naye ohlala naye ekhaya noma akekho vele. Akekho umuntu wesilisa ayimfuni umuntu wesilisa eduze kwami. Kakade yakwazi ube naye. Wayekhona kodwa kwakuyiminye yembandeko yokuthi uma ngimthatha akudingeki umuntu wesilisa uzoba khona. So nje yayidila nje nokuthi umuntu wesifazane ongena endlini hayi umuntu wesilisa. Ngokwemvelo wena uphila ngane ngaphela kuyazi ukuthi lento ufuna ihlahla lenziwe nje. Hawu nani yazi babukela iyenziwa lento yini manje ezathi imokhulu umuntu ebheda iyenziwa lento uphila kanjani? Yo. Hayi phela khona amathoyizi okudlala. Amen. Asiyavota. Asibelo dabeni sisibheke ukuthi ke ngesikhathi sekuwena ke yini ekulimaza kakhulu noma ekulimaza kakhulu uzofika ekutheni cha ake ngigonyuluke ngalolu daba osuyibona manje elimalayo kuwena kakhulu isiphi impawu ezigqilaza kakhulu? Njengoba nje uke wachaza ukuthi as umuntu kuke khamba uyidinge lento le. So bengike ngibe nakho untshontsha. So mangitshontsha ngaphandle kwenzeka ukuthi ngakhulelwa. Ekhulelweni kwami saphuphuma isisu. Lokhu sekwenzeke kwaze kwayikathathu. Sure. Manje uyasola ukuthi ngiyabona ukuthi hayi impela akusi unnatural ukuphuphuma lo. Akusahlali lutho. Mangithi ngiyahamba ngiyochecka ngatholakala ukuthi no. Hayi ingoba kukhona lo soba. So manje lento isiyangikhubaza ngoba sengiyabona ukusho ukuthi mina ngisophinde ngibe nabantwana. And abantwana bengisafisa ukuba nabo. Yeah. Yabona. So manje ngeke. Sis. Into njengamanje officer yenzeke njengoba abantu bebukile emakhaya befuna ukuze udaba lakho nawe ulindlala. Yiphi ufuna uyaveza ukuthi wakubalekela ulahlelo izinto sophila nazo sonazo osoyizuzile. Ufuna ukusizakala kanjani ke manje? Hayi sengi-right. Sengincamele ukulahlekelwa konke enginakho. Angisadingi ngempela ukuthi ngiqhubeke le ndlela engihambayo. Ngoba isingilimaze kakhulu. Kuke kube yikona ukuthi okuhle onakho angeke kuze ukujabulisa emakhona futhi la ongekho happy khona. Yabona. Ngoba manje ezisingijikela isifuna mina. What if isiphinda ngijikele futhi sifuna abantwana bami? Yeah. Ngoba manje angisazi ngeke ngize ngiconfirm ngoba ngitshelwanga konke. So manje already ukuthi isidila nami sengisabela ingane zami and ngineyingane zamantombazana. Yabona. So nje isifiso sami ukuthi ngithole usizo.
ngoba sengihambile indawo ngithi ngizama ukuthola usizo but hayi bayahluleka akwenzeki hayi bayahluleka so bese ngibona ukuthi ngicela ukuthi angize nami la ekhaya ngibona ukuthi khona usizo engalithola kule nkinga lengibhekene nayo yeah mhlawumbe lakho lokugcina ke soxwayisa odadweni abalingana nawe nabanye nje basemakhaya ofisa baxwaye ngalokhu kuthini sesivala nje engakusho ukuthi asingabe igijimela uglitter ngoba uglitter is not gold at the end kuko konke okwenzayo ngobumnyama buzophinde futhi bukujikele so qaphelani nenze izinto yonke into inesikhathi sayo le akusiyo indlela ukuthi niyithathe Alright sithembe ukuthi ke babukele emakhaya nikuthole konke benifuna ukwazi yize ke kubuye kuhlekwe along the way kodwa efuna nikwazi ukuthi ke khona udaba likasisi luthi alibecayi ludinga usizo somtholela ke abelaphi ndabo abazoza bezomsiza maduze nje singakalivala ohlelo niyazi nani sesigwinya amathe sithi qhu eyitolo siyabuya njengoba sibuya nje sobe sikhuluma nomlaphi wendabuko sinikeza ke ama solution kodwa ke wena ongakwenza ukuthi inyawo zakho isheshe size la kule ndawo enhle kangaka sekuyona kuthiwa inguni food itholakala lapha ku number 63 Helen Joseph Road la oyithola khona ukwazi ukunetheza kanje udle lokhu uhlobo lokudla othanda ukuludla indawo epholile emnandi efana nathi nje asibahle sifuze yona asibone masisibuye Alright babukeli beBlaqlife TV emakhaya igama lohlelo ke impande ezama Africa elami uKing Sicaka insizwa singaziyo kwezithi Sicaka sishaya imponyela mfoko amanqinza kancane bese idedela intombi ihambe esokeni ngiyokutshela ngelilanga ukuthi ngadedela intombi kabani dedela ihamba esokeni niyazi ke mase sifike kanje suke sokhuluma izinto ezithinta ukwelashwa nezinto ezithinta abantu bahluphekile abantu abanye baphumelele kodwa sifuna ukwazi thina sijule sithole lonke ulwazi uyasazi singabantu bengonyuluka mase sigonyuluka ke asishilo utho ngaphandle lekhitshe singesiliphendula siwaphendula wonke khona dokotela wethu babugasa namhlanje sokhuluma naye baba ninjani hayi kuyaphileka msazi sibingelela msazi sibingelela nakubabukeli beBlaqlife TV uhamba kahle nje empilweni yonke into right hayi khehla lami hayi kuhamba kahle eqonde waze watshela awula bakuphila nini abafuthi neniphatha impilo siyathemba naye kunjalo mkhulu ihlazo nje uzothi inyanga ishonile yadlala wonke umuntu uyashona ingaze ngikhathe ngapha fika isikhathi nje wonke umuntu uyahamba kunjalo babugasa sikubizela ngenxa ukuthi vele siniqeda kuphuma odabeni la sikhuluma khona nodadewethu ukhuluma ngendaba yokuthwala ngenyoka wachaza ke ukuthi wayithola ezweni laseKenya nanokuthi umsebenzi wayo kwakuthi izomfakela izinto ziphile kahle uyachaza ke konke nokuthi wakuthiwa uzohlabela kanjani uThaletha abantu besifazane lale nabo into eseyingcapha kakhulu kuyena ukuthi isifuna yena ngqo enda imphindi wema now and then so sizozwa kuwena ke dokotela ukuthi ke ikhona kuqala into ekuthiwa ukuthwala ngenyoka thokoza mkhulu ikhona into kanjalo isethwala sikanjalo sokuthi uthwale ngenyoka kodwa asikho la ezweni la eSouth Africa uyaphuma nje obesho nje etwasilanda ngaphandle sikhona sona msakazi yeah ngokwazi kwakho noma mhlawumbe ake sibuze kwagasa niyakwazi ukusenza noma nikwazi ukusenza noma ngokwazi kwakho ke sisebenza kanjani iziphi izinto eziyengqinamba nezinto ezinhle ezimbi ngaso zahlukene indlela esebenza ngaso kwagasa asinaso leso sethwalo asinaso leso sethwalo lesethwalo lesi njengoba sichaza usisi ethi egcineni kwagcina kwenzeke sagcina sesilala naye khehla lami into engiyibona kulesethwalo leso usisi bamtshela bamchazela ekuqaleni yabo ngoba abanye abelaphi bayachazela kukunjengoba seseKenya nje wengakwazi ukunderstand ilanguage yakho noma kabe bemtshela ubungozi baso kodwa akufikanga la ukuthi mhlawumbe agcine sezwa ubungozi bazo obunye egcineni yabo yena wathatha nje ngoba esezwe ukuthi hayi usefuna ukuthi imali phambili nanokuthi ngekahlule ukulanda abangani yabo azojabulisa ngoba uyasho ukuthi kwakuphoqeleka ukuthi ahambe emaklabhini alanda abangani bakhe abazokwazi ukuthi bajabulise lenyoka le manje inkinga akabe ehlukahlukana kumele njalo ngosuku alanda abasha kuba abasha yabo kanjalo kanjalo ngokwazi kwakho dokotela siphi izathu ukuthi abantu bahlukahlukane ngoba lento esuke idingwa usobaba lo into efanayo why ishintsha abantu bashintshelwana abantu into efanayo khehla lami
njengoba kusuke kushintshwa abantu ingoba suke sithwebula sidla inhlanhla yakhe lapha ngaphansi ikona lo sisebephakama yena yaphezulu ingoba ngalakathi silala nomuntu wesifazane suke sithwebula le yanhlanhla leya inhlanhla yakhe yeah imvama yabantu besifazane abaningi izinto eziningi njengoba umsakazi ngisho umuntu into ebekiwe phasi uyashesha ukuyicosha into esuke idwetshwe phasi ngoba uthatha ngeke ngaphansi lakhe isona sizathu lesuthi kufuneka into ekanjalo isona sizathu nje umsakazi ukuthi kuze kwenzeke into ezikanjalo isukidla lapha kusho ukuthi ngisho ngithi amaqanda umsakazi inzalo ngoba lo muntu akabe saphinda abe nengane umsakazi ngiyazi ukuthi wena uchaza ngokusobala ukuthi akuyona indlela osebenza ngayo awazi lutho awuyazi ukuyenza lento yenyoka kodwa ke uma mhlawumbe singabuza kuwe njengomuntu ophatha izinto engamakhubalo lento yenyoka thina ngabantu esibuye silandele izinto zabaBhayibheli sike sizothiwa iyisitha somuntu nomuntu uyisitha senyoka kuza kanjani ukuthi inyoka isetshenziswe njengento engafaka inhlanhla ekhaya noma engafaka imali ekhaya mhlawumbe ngokwazi kwakho ikhona into kanjani nijika kanjani isebenza msakazi isuke seyijikiwe le yanto yajikwa ngemthwebulo kahle kahle kusuke kuyisilwane umsakazi kodwa sesihamba sesiba isithombe senyoka because isilwane uyakwazi ukushintsha sibe enye into njengoba ekwazi ukuthi umsakazi uzwe endlini la uthola la ohlala khona ukubona ikade ligibela phezulu kwendlu ligqishe ngathi inkomo so sekufaka omunye umoya kulona ophila kulona yabo ingakho lento esuke seyivusiwe iyaphendula iconnectwa nawe nale negazi lakho ukuthi lento iphile kuwena kodwa wena egcineni ubungozi bawo ubona sekugcineni so ugaxele so uphaka nendawo la osophumelele khona izinto sezihamba kahle kube so uyabona ke lapho kubungozi bawo ukuthi okay seyingozi ke la manje seyenza lezi zinto sokuke songasazithanda yeah ngoba umsakazi kwenye indawo uyabuzwa umsakazi ukuthi usunazo ningane mozothatha isethwalo uyabuzwa yindaba usukubuzwe lokho ingoba apha soyebazi ukuthi egcineni soyiseyidla inzalo njengoba lo sephuphunyelwa izisu nje ephuphunyelwa ingane ingoba yayidla yona lena seyidla yona sinesikhwele futhi sokuthi angabi nandoda angabikhona indoda abanayo asibuye ke baba sizobheka ke manje njengoba uthe udinga nosizo njengamanje usizo alidingayo elokuthi lento akasayithandi njengoba seshilo usifika esigabeni sokuthi idle nabantwana isifuna ukugxila naye yedwa naye kuyamkhathaza lokho kodwa ikhona indlela ukuthi asizakala usizo imoto lezi ahamba ngazo zingapheli noma mhlambe ukusizakala wakho kusho ukuphela kwezinto zonke usisi indlela abeke ngayo ubeke ngokuthi usengadela noma ukuthi ahlupheke kuphele konke kodwa mina ngithela akagasa ngizomsiza ngizomsiza nalezi zinto ukuthi zingapheli ngizomsiza kuzona ngoba kumele ngimgeze ngimhlambulule ngimshama phansi kunomuthi ekuthi umdilika abanye bathi umohlo esobe simhlambulula ngawo mkhulu mase sesiyamcelela ke manje sesimlandela idlozi lakhe ke manje simshayisa ukuhamba lokulanda idlozi lakhe ukuthi limengame libe seduze kwakhe kube lona ngoba bese limflathele phela ngalesikhathi sethathe lezi zinto yabo mase sesiyamgcabanga ngale mithi ezokwenza ukuthi iqineke manje imbiyele idlozi lakhe libe seduze ke manje selisondeza liqoqeke sisondeza lona kwasa kulithwebula kodwa limgade ukuthi zonke lezi zinto asenazo inhlanhla yakhe sobe sesiyibuyisila azalweni nayo ukuthi sayibuyisa ke manje yonke inhlanhla azalwana nayo siyamvulela thokoza lento ayisilimaza sibeletho sakhe njengoba ekhala nje ukuthi isilalanga nayo amagame izingane zeyapho ikhona indlela ukuthi kulungisa ke sibeletho uma silime ikhona umsakazi indlela ukuthi kulungiseke isibeletho mase semhlambululile ngoba sisakwazi ukuthi sihlale mase siqede siyanyamalala isisu sobe sesimphuzise ezinye zemithi ekuyiyona mithi eyizigange ezofika imkline lapha ngaphakathi imkline wonke uphoyizini walento mase afuna ingane useyoqhubeka aphinda ayithole futhi ngoba yobe sengasekho into edla le yanto ngoba into eyimbangela ile yanto la ithatha le edla le yanto ukuthi mekusahlala idla lapha ayi elakho lokugcina dokotela sewuvala emakhaya ngathi umsakazi abantu babeyolanda izinto kubelaphi bendabuko engathi bangabhekisisa angayi umuntu eseyangendlala ngokuthi uselambe kakhulu usehlupheka yebo abantu bahluphekile kodwa kumele abheke umuntu into ayithatha ukuthi yini ayithathayo egcineni umndeni wakho ngeke kube nenkinga egcineni abuzisise kulowo emelapho wendabuko angajaha ukushaya imali phasi ngoba bezokuthiwa imali engaka bakuthola lapha abantu mabekufuna usebenza lapho dokotela ngisebenzele endaweni yaseMlazi kuma ngosuthu highway seThekwini inamba yami it's 081 45 78 132 seyiphinde 081 45 78 132 132 sibonga kakhulu dokotela
Sithembeke babukele emakhaya ukuthi nani nithokoza lo hlelo lethu namhlanje la sizama khona ukusiza abantu abakade beneyinkinga ezithile. Dokotela ke ukushilo naphambilini namanje usazophinde zigcizelele thina ukuthi la besikhuluma nabo la uzobasiza mahala. Otherwise makuthi mhlawumbe nawe uyayibuza uyayiphendula ukuthi sihleliphi as Blaqlife TV sila enguni foods itholakala number 63 Helen Joseph Road la eDurban Port eThekwini la sikhona. Mawuthi nawe ufuna uzonethezeka udleke wamukelekile uthuzela gama lami King Sichaka siphinde sibonane episode elandelayo nisale kahle.